wabuya wena wazofuna umdumo ngapha sagcibhoba phinifa umpheko yibaya usesizwe namhlanje usequeen. Kufika to a point yokuthi abantu bayakholwa. Yazi abantu mina azange ngize ngicabanga ukuthi kunabantu abangakholwa nje into endize emoyeni bengenalo iqiniso kodwa kakungithusi. Ngifuna ukukhuluma ngale nto yami nongizwa leyo ukuthi ngizwe uMashutula wena washiya ingane kanjani njani wara ngenhla kwesibaya kuleya ngenhla kwesibaya. Ngithe mase ngicabanga ngibuyele emuva ngathi no, I think wabona le video ngisekhaya ngifaka iphinifa lakho elihlaza lo wathi inhloke mina ngifaka iphinifa noma ngibhince phela noma ngilibhincile. Kodwa kule abantwana iyangithuza madoda ngoba ungizwe kwabanye abantu yethi meyikhulumile kuthiwa hayi ngani ungizwe uyahlanya. Uma esekhulume ngami ungizwe akasahlanya ungizwe. Uma esekhulume ngathi ungizwe akasaguli nami akasaguli. Akekho umuntu ongamazi ungizwe. Kodwa angikho lapho ngikuleli lokuthi uney'ngane wena ube mina ngampela nginey'ngane eziwu-4 futhi ngabe zinabhadile ngingakaze ngiyiphoste lezi. Okunye ngifuna ukubalula kakhulu anginayo ingane yacaba angazi ngisho emfolozi lapho kanjani kwasibisi ngiqala ngisho ukuzwa ukube ngizosho nje into encane ukube nganginalezi ngane eziwu-4 ngesikhathi mina ngiqomile kutrenda yonke into engami bepetula ngisho phansi kwey'nyawo lezi ngane zakwazi ukufihleka zaze zafihleka ngisho kwey'ntatheli zayekwazi ukuvundulula ngalelo langa. Umuntu ofuna ungaze akahamba yobuka phela mhla ngiqomile ila khona uzokwazi khona uMashutula bengivundulula. Ngisho lezi ngane kwazi ukufihleka ngoba sengize ngafika la ngiyifihle ngisho ekhaya ngayifihla ngisho kubantu abangazi ngayifihla nje nangasekhaya futhi ngayatetela ekhaya. Futhi ngayatetela ekhaya bafowethu. Angaze ngikufishe ukuthi nginey'ngane mina. Angaze Nkosi yami. Ingakho nganza kwethu ngithi cha ngicacisele. Ngiyabona phela abantu bayayikhulisa iyakhula baze bangithuke nangakho kodwa ungizwe uthe 4. Ngisho ngakithi uyobhoza ukuthi ingake ingane kaMashutula zimbili futhi yifana nami. Kuleyo ukuthi abantu bathi awufihli ingane ngisho ukuthi yangazi lokwanhloni yaqala ukubona ngibhoza ingane. Nginengane yami leya eyayithi Smoke and Mirrors. Abantu bayayazi. I posted her on I think it was last year. Then there is lo ngahliki into engahlekisi abantu kodwa emadoda ngileminyaka emingaki mina nginangaki guys like seriously niyangazi ngineminyaka emingaki ngizalwa nini nake nangibona live mhlambe bangaka bangazi live and bangakwazi ukuqagela bethi no maybe she's 30 something or she's 40 or 50 guys like really. You do believe ukuthi I've got 4 kids. And abantu bayakhohlwa ukuthi ngiwumama wesizwe nje. Hayi ngokuthi mhlambe khona ngiphethe isizwe esithile no. Nginey'ngane ey'ningi engoma wazo. Mangukuthi ngithukelwa zona it's fine. I even posted the RJ on Facebook. Ngizama ukuchazela abantu ukuthi I grew up without a mother and then ngathatha isinqumo sokuthi angeke nangalelo dilanga ngincishe ingane enesifiso sokuthi ngibe uma wayo ukuthi ngibe uma wayo mina. That was my decision. And isifiso sami ukwazi ukukhanda ikhaya liyokwazi ukukhusela lezi ngane enginabo mama. Ngize ngathi mangayichaza on Facebook ngathi mina kube kwakenzeka ngane umuntu wesilisa oney'ngane ayizalayo komunye umuntu wesifazane noma kwabanye abantu besifazane. Anginaso nesincane isifiso sokuthi leyo ngane ikufile ukuthi angiyena uma wayo. Thina we were raised by those ababe nesikhathi ngaleso sikhathi. Kunzima ungabi nayo umama. There are things ongeke uzikwazi ukukhuluma nawo wonke umuntu engeke zi-understand omunye umuntu but your mother can understand it. And umama akasoze akulahla. Umama yohlezi ekutshela iqiniso, you understand? So guys, no, I don't believe nina ningakholelwa kuleyo nto nize ningithukela ngayo. If kuwukuthi ngithukela lezi ngane zabantu engibe uma wazo ngokungithanda kwazo nangenhliziyo yami nangendalo yokuthi ziyangithanda iy'ngane, it's fine. You guys must just carry on. Ngithukeni madoda. Ilokhuzane yami ukufaka iphinifa enzilo yami leya ngizonitshela imfihlo
Ipinifa inzilo yami. I'm craving for my mother. And ipinifa izolo lam. Ugogo used to wear ipinifa. Isikhulisa kanzima eyothezela abantu and stuff. Izolo lam ipinifa. So kuphakathi kokuthi umuntu ungithuka ngepinifa or umuntu ungithuka ngokuzala, it's okay. Kule yephinifa ngifuna oyedwa yoma lapha athi lento yenziwa leyo nto iphinifa uvele uqoke liqoka abafazi sasilali kuphi iphinifa ngoba isidwaba ngiyakuza uma ungithukela isidwaba iphinifa wawukuphi wena nephinifa uzongithukela iphinifa ngoba iphinifa lifike namangisi kuleli lakithi sabuka sakuthanda kuyinto nje siqoka omakhoda. But for me iphinifa ngiyakreva ngephinifa and uma uzonothisa ngiliqoke njalo, but there are times where ungibona ngifake iphinifa angeke ngize ngiyeke futhi mntakagogo. Into engenze ngiyeke nje uqoka iphinifa andingeke ngize ngiyeke ukuba umama kulezi ngane. Nanoma yiphi ingane efisa ngoba uma wayo ngizoba khona mntakagogo. Yabona nje mntanami ngizoba khona ngoma wakho. Noma sekuthiwa guys mina nginengane nguma wazo. Mina nginengane engiresponsible kuzona because ngoma wazo. Ngugogo bafethu kwezinye ingane because ingane ngoma wazo zinengane. Ngugogo. But I've got 2 kids in real life. Oh, no, it's fine. Bye. See you when you see me.